Sanibonani guys, igama ngiqabile niphasela amazwibela inimba ngomhla ka-25 Agasti. Guys, uHlathi inhlanzi ishelwa amanzi. Uthe efika lapha emzini wakhe la kuhlala khona phela uThumeka, wamane wahlangabezana ney'mbila ethatha ziholo emhlophe ngaphambili. Hhayi ngqongqozile-ke uqhawe wazivula isicabha wathi tata, wonke umuntu osendlini wasukuma waza uzoyibonela ngamehlo akhe ukuthi ngampela uHlathi ngampelani lo semnyango. Ulikamva guys umane wakorobha ngoHlathi. Wathi uHlathi ndivuleleni ngingene, wathi kephi khona? Wathi hawu anikahle bo, ndifuna ukungena kalokhu. Wathi ngubani? Kubuza ulikamva. Wathi andinayo indawo yokulala. Wathi pho ingxaki kabani leyo? Wathi lalela mfondini, phuma apha. Wazama ukuthi angene ngenkani uHlathi ulikamva wambhusha ngaphandle waqeda wavala isicabha wakhiya. Wangqongqoza uHlathi wangqongqoza ethi uyagodola ulikamva nje wathi nakamhlola. Wazwisa umama ubuhlungu kabi wena, angeke uze ungene la endlini. Hhayi-ke u-anti wabo uNtsiki umane nje waya kulikamva wathi yeyi ihlaza le nto le, yindaba uvalelwa uyihlo ngaphandle. Wathi ulikamva yeyi akusiyena uyihlo wami loyaya, ngimvalele ngaphandle ngoba naye wasilahla. Ngamtshela ngathi angaphinde abeke umcondo wakhe la ekhaya. Meka waphuma ngaloya mnyango angaphinde abuye. Manje ubekwa yini la? Wathi musa ukuba nenhliziyo embi wena, utata wakho loyaya. Wathi eyi akusiyena utata wami loya, umthetho loyaya, uHlathi loya. Hhayi bo guys, uzamile-ke uThumeka ukumncenga ulikamva ukuthi avule isicabha. Angazi noma usekhohliwe yena ugele ukuthi leya ndoda yamzwisa ubuhlungu obungakanani. Kodwa-ke umane nje wathi ulikamva mekuwukuthi niyamvulela, mina ngiyaphuma ngiyahamba la ekhaya ngeke ngiphinde ngibuye. Kukuwena-ke mama ukuthi uyakhetha phakathi kwami noHlathi, ngoba mina ngeke ngikwazi ukuhlala endlini eyodwa naleliya xoki. Eyi wabona-ke uThumeka ukuthi mekuwukuthi phela uyamvulela uHlathi uzizwa alahlekelwe indodana yakhe, nakamhlola wancamela kona ukuthi adle emhlathi wabheka phansi. Hhayi uphinde wahamba-ke ulikamva wavula isicabha eyomdelela futhi okwesibili uHlathi. Wathi ya kunjani makunje andivaze nditsho ukuba uma uphuma ngalo mnyango ungaphinde ubuye. Ya ngifuna nokwazi ukuthi kugxothelani uzoleka, kodwa ndithi-ke hlala lapho awuzungena apha endlini. Waphinde wazivala isicabha sesibili futhi wakhiya futhi ulikamva. Hhayi bo guys, umane nje udadewabo wafonela uThulani phela umfowabo ukuthi asize azomsiza phela nangu uHlathi eswele indawo yokuhlala la and ulikamva akezwa mshini. UThulani-ke guys uzamile ukuthi amfonele uHlathi, kodwa uHlathi besedubile wahamba engaziwa nanokuthi uye ngakuphi. Wonke umuntu ebezama ukumfonela ifoni yakhe ibikade imane imphose ey'hlahleni. Ngakusasa-ke uhambile-ke uThulani waya le eKhuselathek eyokhonfront phela uZoleka. Ufike khona-ke engakaze enze ngisho i-meeting ukuthi i-appointment ukuthi uyeza kwi-meeting naye. Hhayi wamane washo-ke uZoleka ukuthi lalela awuzumane uphuhleleke la e-ofisini lami ungavaze uzubike intoni inkinga yakho. Hhayi wase washo-ke ukuthi ngampela umxoshile umfowethu. Wathi no angimxoshanga mina sinoHlathi sivumelene ukuthi siyadivosa. Ngase ngamtshela ukuthi angeke ahlale emzini wami kuzomele ahambe. Wathi andimazi lo muntu lapha phambi kwami. Uphi uZoleka? Wathi yazini ubushada nje kamabandla usuku olulodwa uzobe usuba nale nhliziyo efana nale yami. Uzofana nse nalo Zoleka ombonayo njengamanje. Cela ungiphumele futhi e-ofisini lami. Wathi yazi unenhliziyo emdaka, uligqwirha wena. Wathi leli gqwirha okhuluma ngalo lidalwe yinina eningenze ngabanje. Waqeda wafona uZoleka wafonela ama-security ukuthi azomkhipha uThulani. Ngampela uThulani-ke bamhudulile bayomlahla ngaphandle njengenja. Hhayi-ke guys, kodwa-ke ukufuna ukuthi uHlathi uye ngakuphi bebengakuyekile, bebelokhu befonile kodwa still ifoni yakhe ibingabanjwa umuntu. Hambile-ke guys uHlathi waya emqashweni le eSoweto, wathola bandla u-2 room khona ogugile u-2 room obonayo ukuthi kade abantu babeqasha bengena bephuma bengena bephuma khona. Kodwa-ke ubhuti uShilo ngisho ese-charge-ile ifoni yakhe umfowabo emfonela washo ukuthi hhayi ngi-right bhuti
ndithe nje ndihambe ndiyothola indawo ekude ngikwazi ukupholisa ikhanda ndikwazi ukuzicabanga kahle. Wambuza ukuthi Tholani ukuthi kungani ngizanga emzini wakhe ezohlala naye njengomfowabo. Wathi cha, bengingafuni ukuba niphazanyiswe umuntu, ingakho ngikhethe kona ukuthi ngiyoqasha ekudeni ukuze ngikwazi ukuthi ngiyicabange ngibone ukuthi ngizophuma kanjani kule nto engingene kuyona. Hhayi-ke guys, uthe sabhizi-ke sayicabanga-ke uHlathi ngapha uZoleka ubekade le ebha ephuza utshwala engathi kusasa alikho guys. Eliphuza nobani? NoLazarus. Lazarus guys beloke bephuzile nje utshwala beshawa o-cheers abahlukahlukene, to salute, to divorce. Yazi besho inqwaba yo-shares guys, behleka kumnandi kunjeya. Kubonakala nje ukuthi heyi, isikhala sikaHlathi asikho kuZoleka. Ubekade esmayila from ear to ear ugirl. Kubonakala nje ukuthi usenkululekweni laphaya kuLazarus. Konke lokhu kungqama akade ekungqama nosizi nentukuthelo akade ekumbethe njengengubo sekuphelile guys, kwashabalala. Kuhle wena wabona amazolo kuqhamuka ilanga, ngathi nje akakaze athukuthela nakanye. Impela ngingasho ukuthi uLazarus umnikeza ihlombe lokukhalela, futhi ugela akakhali nanokukhala mina uLazarus uhlezi ehleka kuphela guys, ukhala mina uHlathi kuphela. Anyway guys, aphela lapho-ke amazwibela anamhlanje. Umuve on girl ngokushesha okukhulu kabi emva kokugxosha uHlathi umane nje wahamba wayitholela injabulo laphaya kuLazarus. Ngapha-ke naye-ke uHlathi usenkingeni ngoba umndeni wakhe laphaya kuThumeka awusamdingi. Yingakho-ke ekhethe kona ukuthi amane ahlehle aye le kudeni ayoqala impilo kabusha la angaziwa khona muntu. Asithembe-ke nalapho ukuthi angeke aphinde athole intombi entsha azophinde futhi naye ezwise ubuhlungu uma sebuyelana noZoleka ayilaxaze njengotshephisi osusetshenzisiwe njengoba enzile nje kuThumeka. Guys, hey, umhlaba uyaguquka impela, akekho wayazi ukuthi kuyoba nje. Zolo lokho bekade livutha amalanga othando lukaZoleka benoHlathi bengezwa mshini guys, kodwa-ke namhlanje ubhuti hhayi nanokuthi nje umhlukene-ke nje noZoleka uyadivosa and okuwesi bamgxothile kaloku akanayo ngisho indawo yokufihla ikhanda. Bani owayazi ukuthi kuyophetha kanje? Yeyi, baqinisile abethi ungalinge umoshele isihlahla ngoba wazi kusasa uzowufuna phi umthunzi. Isondo lajika-jika kade kukhala uThumeka ngayizolo, namhlanje sengathi amatafula-ke guys aguqukile sekukhala uHlathi-ke manje. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqabile niphasela amazwibela inimbango.